that. Don't do that. This is Babu Totela Mnangi right. But I want you to be right better than I do. Mina right. Right. Yeah, akusikhulume lento le kunolimo olukhulunywayo lemnyango. Ufuna sikhulume lento ukuthiwa intombi ayiphiwa imali. Kuthiwa nje intombi nje ayiphiwa nje imali umuntu othandana naye nje awumuphi imali. Kodwa manje bangihlaka abakwazi ukuhlukanisa ukuthi umuntu othandana naye noma intombi yakho yini. Intombi yakho we can define it nesithandwa sakho. Ayifani lezo zinto lezo. Njeka nami ungathandana nobaba Dokotela mina ungibeke at a boyfriend level ngakusasa singahlukana angithathwa kanjalo mina angibhedelwa amsangana ngizwa nje nawe ungithathe sikho boyfriend yakho mina ngiyakutshelalela rathi ukuthi swami ngazokujwayela ka mina boyfriend yakho yagwaza ngithi aqhumisa ngempama mina ngithathe your boyfriend I'm not your boyfriend mina ngikuthanda ngenhliziyo yami wena ngithatha at boyfriend level engisho ukuthi labantu abathi ngiyafisa ukuthi basichaze ukuthi mebethi intombi ayiphiwe imali basho isithandwa sakho noma basho intombi because intombi enye into intombi yakho enye into but lento inama level kufike kube khona intombi yakho kube khona isithando sakho kube khona umkakho umuntu uqala ngobuntombi agcine seyisithandwa sakho esengena kuma budget and plans akho njengoba une company engaka ugcine seku stipend role ngoba isithandwa sakho but intombi yakho isuke lapha intombi level and intombi yakho futhi communicate nawe at a lower grade into okhuluma na ngoba ufuna uhamba ngeqiniso kuyona intombi ke leyo yabo basho ukuthi hayi kahle okunina intombi ngahlala kancane emalelana nakhona ngagcina sekunentombi but unaso isithandwa sakhe liyabona njoba indoda yakho sisi ingakufona foneli kukhona lo muntu ekhuluma naye ba happy akuyona intombi yakhe isithandwa sakhe ke leso isithandwa sakho usithinta constantly but uma usizovumelana into eyiqiniso sithi ke intombi ayiphiwa imali lo muntu oyintombi kuwena umbiza ngentombi ngane umuntu omnisana sakhe nesithi intombi kodwa ungaze ukuthi bethi sithanda intombi uma umdinga uzombona njobe esemandeni engasebenzi kuwena osebenzayo wena ula GUD Siphingo una uhola labo 23000 bakhona njobe ula GUD Siphingo lo muntu osifazane esemandeni umeza kufuna uyamtshela futhi ukuthi ufuna umuntu oshefile uthi akashefe ngonina yini megibela lapha uthi agibele ngenkomo enezala ahayike abheje yonke indlela ezala ezonika wena lento wena futhi lo muntu onabantu uzohaya